uphile uphuse uphumelele noma kupaseli qikelela ukuthi inamba isensa ngoba ungumlandeli wechannel kuphela ngoba uyimember channel kuphela so 9 5 ntambama from 9 5 ntambama awungu-WhatsApp awungifonele nge-WhatsApp awungithumela ama-SMS fona from Monday to Friday kuphela awungifoneli before 9 awungifoneli after 5 I don't need you to explain why you phone after 5 why you phone before 9 abantu bayenza i-appointment yenzelwa lokho you don't just batch nje after 5 bese uzongitshela into zakho why you should have called earlier and say ngibusy njengamanje ngicela ukwenza appointment yabona at least Nkosingiphile sawubona mkhulu ngicela ukubuza ukuthi chazani ku-ex yakho inika ama-phone number yabo ngisazophendula inkinga ngibiza ngomkhulu akukho la ngibiza khona ngomkhulu nje sinovile wayikhona myself umkhulu so ngiyafuna ukuthi abantu bengibiza into engiyibiza ngayo kuphela Nkosingiphile I don't know if it's a male or is a female but Nkosingiphile yami Nkosingiphile abafazi Nkosingiphile were male and maybe she's a woman. Let's assume she's a woman. She dreamt of her ex-boyfriend giving her maybe new phone numbers, cell number, yeah, which is not a bad dream. So number one, uma ungenza uphupha i-ex, sisithanda ngophawu oluhle uma nikunika inamba yocingo ngoba lokho kusho ukuthi ngenzeka lo muntu usakuthanda okanye ukukhumbule noma ufuna nixoxe ngodaba olubalulekile noma oluphuthumayo. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha i-ex kungawuphawu oluhle nje uma ekunika inamba yocingo lokhu ngabe kuveze la kungenzeka bese ningasaxhumani nalo muntu manje uzokwenza indlela yokuthi nigcine nikwazi ukubuye nixhumane yabo. 3 ngokwesintu uma ngenze uphupha i-ex kungaba uphawu oluhle uma ekunika izinamba yocingo lokho ngabe kuveze kungenzeka isidalwa salo muntu sifuna nibuye nixhumane nixoxe okanye lokhu sesinkinga zesikhathi esendlule. The lost contact maybe will be recovered. Wherever he is missing you or is okay, asivale kanje. Number 4, ngiyenzeka uma uphupha i-ex sibe sifana ngophawu uma ekunikeza inamba yocingo ngoba lokho kuyenza ukuthi omunye umuntu ngoba uyakuphephetha ukuze umkhumbule ugcine usuzama ukuxhumana naye mawukuthi kade usumkhohliwe yabo. So abanye abantu they create nje amaphupho, they do certain things so that izoqala manje yabona ukuthi kukhona kwenza uzama ukulungisa lento yanihlukanisa yabona yaphephetha ukulungisa into kanjalo kuyenzeka. So siyabonga phela uma umuntu enikeza ucingo inamba yocingo ozomfonela kuyo noma ufanele ufonele kuyo. So